Siyabonga ke bazalwane, sizoya ke ezwini likaNkulunkulu esizolithola lapha evangeli ngokukaJohane 12 uverse 24 noverse 25. John chapter 12 verse 24 verse 25. Ngizocela ke uma sengifundile ukuthi ke ubaba uMabasa asikhulekelele izwi. Isihloko ke phezulu, uJesu ukhuluma ngokufa kwakhe. uJesu ukhuluma ngokufa kwakhe. NgokaJohane chapter 12 12 verse 24 kuya ku-25, 24 na25, elifundeka kanje.
Ngiqinisile ngithi kini, uma inhlamvu kakolweni iwela emhlabathini ingafi, ihlala yodwa, kepha uma ifa ithela izithelo eziningi. Lowo othanda ukuphila kwakhe ulahlekelwa yikho, nozonda ukuphila kwakhe kulelizwe uyakulondela ukuphila okuphakade. Abawethu sezulwini siyakubonga uNkulunkulu wethu. Nasi ilizwi uNkulunkulu lisazokhulumiwa phakathi. uNkulunkulu sicela ukuthi wena wehlise umoya wakho ongcwele usebenze ngesimangaliso somandla. Sithembele kuwe yonke into uNkulunkulu. Sifuna amandla yakho lahlala asiphilisa wena somandla. Nalaba angakavuki elangeni lanamhlanje uNkulunkulu abazenzanga wena somandla. Wena uyazile thina sivukileke wena somandla ukuthi sizohlangana phakathi kwale ndawo. uNkulunkulu sidumisa ilizwi lakho. uNkulunkulu noma azokhuluma ngelizwi lakho wena somandla, siyayazi ukuthi wena uzoba naye phakathi. Angeke umyekelele. Nama sicula siyayazi ukuthi wena somandla uyangena phakathi kwethu. Nama sikhuluma ngezono zethu siyayazi ukuthi wena somandla uyangena phakathi kwethu usithethelele. Nathi uNkulunkulu sifanele siyazi ukubathethelela abanye laba singakahambi kahle, singakakhulumi kahle nabo. Ngegama lakho uKristu Jesu, amen. Jesu Kristu Nkosi. Osenzela izibele ngokusifela. Jesu wasenzela izibele ngokusifela. Jesu wasenzela izibele ngokusifela. Shwele baba, shwele baba, shwele baba, ibano musa. Jesu wasenzela izibele ngokусifela. Siyabonga ke kubaba uMabaso. Singena ke ezwini likaNkulunkulu bazalwane. Isikhathi okumele siphume ngaso la u-12 o'clock, njengoba sazi ke ukuthi kuba nabazalwane okulindeleke ukuthi bangene emva kwethu, okusho ukuthi ke sino 50 minutes wokuthi ke siqede konke okumayelana nezwi likaNkulunkulu. Sesifundile ke incwadi ngokaJohane chapter 12 verse 24 verse 25. Ngiqinisile ngithi kini, uma inhlamvu kakolweni iwela emhlabathini ingafi, ihlala yodwa, kepha uma ifa ithela izithelo eziningi. Lowo othanda ukuphila kwakhe ulahlekelwa yikho, nozonda ukuphila kwakhe kulelizwe uyakulondela ukuphila okuphakade. Namhlanje ke ngingathanda ke ukuthi sibheke izinto nje ezimbalwa ezizophendula izwi lethu esiqeda ukulithola ke namhlanje. Ngathanda ke ukuthi le nkonzo yanamhlanje ngiphe nje isihloko noma itheme, ngithi ke londoloza ukuphila okuphakade ngoJesu.
londoloza ukuphila okuphakade ngoJesu. Ukuze sazi-ke ukuthi sikulondoloza kanjani ukuphila okuphakade ngoJesu, ngathanda-ke ukuthi nje sibheke izinto ezimbalwa, mhlambe zizoba zine nje izinto engizothanda-ke ukuthi sizibheke. Mhlambe okokuqala ukuthi kumele senze njani ukuze silondoloze ukuphila okuphakade. Izwi likaNkulunkulu-ke esilifundile lisitshela-ke ngokuthi uma inhlamvu kakolweni ingawi ife, uma ingawi ife ihlala yodwa, okusho ukuthi inhlamvu kakolweni uma iwa phansi kumele iqhekezeke. Ilokho iBhayibheli likushoyo. Uma iwela phansi ingaqhekezeki ihlala yodwa, angeke ithele izithelo eziningi. Isihloko sendaba yethu lapha yasithi-ke uJesu ukhuluma ngokufa kwakhe. Ngesikhathi-ke uJesu ekhuluma ngokufa kwakhe, ukufanisa nenhlamvu kakolweni noma uzifanisa nenhlamvu kakolweni okumele ife iqhekezeke bese ithela izithelo eziningi. uJesu Kristu lo uzifanisa nenhlamvu kakolweni. Why esho lokho? Uma ubheka incwadi kaMakro 16 uvesi 15, uJesu uvesi 15, uJesu uthi lapha, hambani niye ezweni lonke nishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo. Hambani ezweni lonke nishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo. Ngobani? Ngoba uJesu Kristu usewele phansi waqhekezeka njengenhlamvu kakolweni, ngoba wayazi yena ukuthi ngesikhathi abafundi sebehamba beyoshumayela uyobe engasekho yena, esekhuphukele ezulwini. Izithelo esazibona abafundi sebeshumayela yilezi ezadalwa ukuthi uJesu Kristu awele phansi aqhekezeke bese kuthela izithelo eziningi. Manje-ke okokuqala engithanda ukuthi sikubheke ukuthi ukuze ulondoloze ukuphila kwakho okuphakade ngoJesu kumele ufe njengenhlamvu kakolweni. Kumele ufe njengenhlamvu kakolweni, uqhekezeke uma usuwile njengenhlamvu kakolweni, ngoba umuntu otshalayo uyatshala, kukhona izinhlamvu eziqhekezekayo, kukhona ezingaqhekezeki. Kepha-ke ngithanda sibheke le nhlamvu eqhekezekayo ukuze ithele izithelo eziningi, le uJesu Kristu akazifanisa nayo. Ingakho-ke simthola la ethi hambani nishumayele ezweni lonke, nishumayele kubo bonke abakholwayo nakukho konke okudaliweyo. Uma nje ngingenza isibonelo ngomama umfundisi wethu osanda kushiya uMama Mcele, hey, into akayisho ezinkonzweni zomama siyayibona namhlanje. uMama Mcele ngimfanisa nenhlamvu kakolweni eyawela phansi yaqhekezeka, ngoba namhlanje asisagcina isikhathi, asisagcina iy'nsuku, asisagcina amasizini, asisagcina ama-special moments. Ngani? Ngenxa yokuthi uMama Mcele wasizwa nguJesu Kristu waba inhlamvu kakolweni, wathi uma ewela phansi waqhekezeka. Yilokhu uJesu Kristu akakushoyo, akathi uma inhlamvu kakolweni ingawele emhlabathini ife, ukufa kusho ukuqhekezeka, kusho ukuvuleka. Uthi uJesu Kristu angeke ithele. Namhlanje uMama Mcele akekho, kepha ushiyeni imfundiso. Angithi lapha incwadi akayifundile esayibamba ngempela uNkulunkulu akakhuluma kwabaseGalatiya 4 verse 10. Athi uNkulunkulu ekhuluma lapha ngomlomo kaPawulu uthi nigcina izikhathi, nigcina izinsuku. Uthi ngiyanizwela, nginovalo ngani. Angithi lokho kwahlala ezinhlizweni zethu, okusho ukuthi sekutheleka izithelo. Yilokho kuJesu Kristu akakushoyo namhlanje, ngoba ngokuhamba kukhona la esimthola khona uJesu Kristu uthi uma ngingahambi angeke afike umduduzi.
uma ngingawi ngiqhekezeke angeke afike umduduzi ukuze kube khona izithelo ezizobonakala zikaNkulunkulu zokushunyayelwa kwezwi likaQiniso liyiqiniso kumele ngiwe ngiqhekezeke. Nathi kumele senze njalo webazalwane, sibe inhlamvu kakolweni. Uma siwa siqhekezeke sithele izithelo. Sikwenza kanjani ke lokho? Uma ubheka incwadi yabaseKolose 3 ikhuluma ngezinto eziningi okumele senze njani, sizilahle. Ikhuluma ngamalunga omzimba okumele siwalahle ukuze siwe phansi uma singakulahlile lokho siyoba inhlamvu nje ezowela phansi ingaqhekezeki. Siyoba nje inhlamvu ezowela phansi ingafi, ingatheli izithelo ezinhle. Lithi ke incwadi kwabaseKolose lapha uma uthatha lapha kwivesi yokuqala, ngakho ke uma navuswa kanye noKristu funa nokwaphezulu lapho ekhona uKristu ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Nakani okwaphezulu, ninganaki okusemhlabeni, ngoba uma ninaka okusemhlabeni angeke nikwazi ukuba inhlamvu kakolweni okuyothi uma iwela phansi iqhekezeke bese ithela izithelo eziningi. Kepha uma niqhubeka ninaka okwasemhlabeni niyowela phansi nje ningaqhekezeki. Inkambo ukhonozela efakaza ngokuthi usashintsha ngisho indlela yokugqoka. Ukuqhekezeka lokho ukuwela phansi. Ukhuluma ngokuthi uselisana nemoya kaSathane, sebefika kuye qathatha ngoba bayabona ukuthi lokuqhekezeka kwakhe ukudala uqhekeko manje emkhathini. Nathi siqhekezeka kanjani bazalwane? Njengenhlamvu kakolweni. Angithi namhlanje uJesu Kristu 2023 years ahamba emhlabeni, awubheka izithelo ilokhu zathela, zisaqhubeka ziyathela. 2000 years ago asazi ukuthi mingaki iminyaka esele ukuthi abuye, kepha nje ilokhu aqhekezeka ngalelo langa, namanje izithelo zisathela. Wena wenze njani ke? Uqhekezeka kanjani lapho uhlala khona emphakathini, emndenini wakho? Uqhekezeka kanjani? Uyinhlamvu kakoloni enjani ewela phansi kufane nje? Uthi uJesu Kristu uma inhlamvu kakolweni iwela emhlabathini ingafi, ingaqhekezeki, angeke izithelo eziningi, kepha kwenzakalani? Ihlala yodwa nje. Ithi ke uma iqhubeka kweyabaseKolose, ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihlwe noKristu kuNkulunkulu, ngoba ngeke sikwazi bazalwane ukufihlwa kuJesu Kristu uma sisaphethe izinto zasemhlabeni, uma sisalandela izinto zezwe. Lithi nxa ebonakaliswa uKristu engokuphila kwethu, khona ke nani niyakubonakaliswa kanye naye labo abaqhekezekile, laba kuthe uma bewela phansi njengenhlamvu kakolweni baqhekezeka bathela izithelo eziningi. Lithi ke iBhayibheli kuyothi uma ebonakaliswa nabo bayofana naye ekukhazimulweni kwabo. Uvesi 5 ke lokhu ngiyakuyo ukuthi ke ngakho ke nikhumbule ukuthi umbuzo esiwuphendulayo uthi thina ke kumele sife kanjani njengenhlamvu kakolweni ukuze sithele izithelo eziningi. Impendulo kuyivesi 5 ithi ke ngakho bulalani amalunga enu asemhlabeni, ubufebe nokungcola nokuhuheka nokukhanuka nesangabe ongukukhonza izithombe. Okusho ukuthi bazalwane, uma sisaphila siphethe lezi zinto ezibaliwe lapha kuvesi 5 angeke siqhekezeke, asikaqhekezeki, asikakafi ezweni. Okusho ukuthi kumele siwele emhlabathini. Khona la uJesu Kristu ekhuluma ngemifanekiso 7 ekhuluma ukuthi kwaphuma umhlwayeli wehlwayela imbewu enye yawela emhlabathini ovundile, enye yawela edwaleni, enye yawela okhuleni lwayiminyanisa. Thina ke uma sesiwile, uma usuhambile, inkambo yakhe injani? Uthi uJesu Kristu uma imbewu kakolweni iwa ingafi, ingethele izithelo.
okusho ukuthi-ke bazalwane, thina sesifundisiwe ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ukuthi masilahle amalunga ethu, ithi amalunga ethu, okusho ukuthi lezi zinto ziyingxenye yethu, ngoba ithi lahlana amalunga enu, okusho ukuthi uma uzalwa uzalelwa kulento, bese kuba kuwe ukuthi uzikhipha kanjani ukuze uqhekezeke. Abanye-ke abantu bazalelwa kiyo lento, bayi-enjoye, bayithande, baqhubeke nayo. Lowo muntu ufanini-ke, uqhekezeka nini? Abanye bayibone balazi iqiniso ukuthi kumele besuke, kepha nje ngenxa yokuthi emhlabeni kumnandi abafuni ukuwela phansi, beqhekezeke, bese bethela izithelo eziningi. Ngiyajabula-ke ukuthi thina bazalwane siyafundiswa kakhulu ngokuthi kumele sibulale amalunga ethu ulibambe lelo ukuthi bulalana amalunga enu, okusho ukuthi kumele sizehlukanise. Ngiyajabula ukuthi sihamba sonke endleleni yokuzehlukanisa ukuze kube njani, sithele izithelo eziningi. Okokuqala-ke bazalwane, lokhu ebengithanda-ke ukuthi sikubheke. Okwesibili, umbuzo esingawuphendula ukuthi kumele silahlekelwe noma ulahle ukuphila kwakho ukuze khumbula itimu yethu nombuzo wethu, sikulonda kanjani ukuphila okuphakade ngoJesu Kristu. Okokuqala, kumele sife njengembewu kakolweni. Okwesibili, kumele ulahlekelwe noma ulahle noma udele ukuphila kwakho. Ukudela kanjani-ke ukuphila kwakho? Uma ubheka yona le incwadi esiyifundile, uJohn 12 uverse 25, uthi uJesu, loyo othanda ukuphila kwakhe ulahlekelwa yikho. Uma ubheka u12a, u25a, loyo othanda ukuphila kwakhe wenzani? Ulahlekelwa yikho. Ulahlekelwa kanjani ukuphila kwakho na? Ukuthi ushiye lezi zinto ezimnandi zasemhlabeni, ushiye lempilo emnandi yasemhlabeni, ushiye lezi zinto ezimnandi zasemhlabeni, uphumele wedwa eceleni, uthi qekelele, ufane noMadube laphaya othi watshelwa uNkulunkulu wathi wena kumele ufake iy'nwele ey'xhunyiwe, akumele ufake iy'kete eziyigcebhe, akumele udaye iy'nwele zakho. Ngalokho-ke udela ukuphila kwakho, ulahla ukuphila kwakho. Ngani? Ngenxa yokuthi ufuna uJesu Kristu abuse empilweni yakho. Uma ubheka lapha uma sibheka nje mhlawumbe okungasicacisela ukuthi sikulahla kanjani ukuphila okuphakade, lapha incwadi kaLuka 9 uchapter 9 uverse 24, ilokhu sibheka ukuthi uJesu Kristu uthini laphaya ngokulahla ukuphila kwakho. Luka 9 verse 24 uthi, ngokuba yilowo nalowo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho, kepha olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakuzisindisa. Okusho ukuthi bazalwane, uma singakulahli ukuphila kwethu, uma singazilahli lezi zinto ezibaliwe kwabasekoloswe, lamalunga omzimba okuthiwa ngawethu, okuthiwa uma sizalwa sizalelwa kiwo, okusho ukuthi angeke sikwazi ukuzisindisa. uJesu Kristu angeke akwazi ukusihlenga kulolu bhubhane olukhona emhlabeni. Ukuphila kwethu kumele sikulonde noma sikusindise ngokuthi silahle lezi zinto lezi ezibaliwe. Uma ubheka ukubizwa kwabafundi, uyazi abafundi uJesu Kristu uma ebabiza, ubathola benza izinto ezahlukahlukene, ubathola benza imisebenzi eyahlukahlukene. Uma ebabiza, ufika kuye nje athi ngilandele, abasho lutho, abakhulumi lutho, abaphenduki, kepha nje uthi ngilandele. Uvela afike kuwe nje akubuka akuthande athi ngilandele. Ukwenze njani lokho? Ukushiya ukuphila kwakho,
ukudela ukuphila kwakho ngoba uziphilisa ngalento oziphilisa ngayo. Ake sibheke ke incwadi kaMateyu 4 uverse 18 kuya ku22 sibone lapha ukuthi ke kwenzakalani kubafundi abadela ukuphila kwabo ngenxa kaJesu Kristu. Uverse 18 uthi lithi ke uJesu ehamba ngasolwandle lwaseGalile wabona izelamani ezimbili, uSimoni othiwa uPetro noAndreya umfowabo, bephonsa inetha olwandle ngokuba babe ngabadobi. Siyezwa bazalwane, uPetro nomfowabo uAndreya babe ngabadobi uJesu Kristu engakafiki kibo. Lithi uJesu Kristu kuverse 19 wayesethi kubo, ngilandeleni ngiyakunenza nibe ngabadobi babantu. 20 base bewashiya masinyana amanetha bamlandela. Benzani? Bashiya masinyana amanetha, balahla ukuphila kwabo. Into ebaphilisayo ukudoba lokhu bakushiya, bakudela konke ngoba uJesu Kristu usetheni, ngizokunenza abadobi babantu. Wena wenze njani ke ukuze ulandele uJesu Kristu? Usuzwile intshumayelo, usuzwile uxaliswa, kuthiwa shiya lokhu, akulungile, akufanele. Uma wenza lokhu awufanele umbuso kaNkulunkulu, awufanele ukungena ezulwini, kepha nje uyabambelela ezintweni zasemhlabeni. Nampa abafundi, uJesu Kristu wathi ngilandeleni, badela konke. Nathi sikudela kanjalo ke bazalwane ukuphila kwethu. Nangu uSisi uMamDube, nani bazalwane nonke, angithi abanye bethu la bebeshaya inwele ezinhle. Uma ngakutshela nje nangu umama kaGwezi wayenepikili lapha ya kuhlala amawivo obondini, kepha kwafika izwi likaNkulunkulu lathi shiya konke lokhu. Wenzani? Wadela ukuphila kwakhe. Ngonyaka odlule nje singakaxwayiswa ngokuthi kumele sigqoke sifihle imilenze yethu, kwathi kuyi-birthday yakhe, ngoba sasingakambulelwa ngalezi zinto zama-birthday. Sahamba sayombhekela i-present, sathenga ubest wengubo esawuthola, ngithi kaWoolworths uma ngingaphosisi. Kwahamba kwafika iy'nkonzo zomama, ngithi wayigqoke kanye nje leyo ngubo, iyinhle, iveza imilenze, kepha izwi lafika. Wenze njani? Kwamele akushiye, kwamele akudele ukuthi ngifuna ukuba muhle, kwamele akudele ukuthi ngifuna ukubukeka kahle. Yilokho okwenziwa abafundi la, badela indlela ababephila ngayo ngenxa yani? kaJesu Kristu. Nathi kumele senze njalo-ke bazalwane. Nangu uMadubo oze nobufakazi obuhle namhlanje, engathi ubeyizwe intshumayelo namhlanje ukuthi izohamba la, ukuthi kumele sikudele kanjani ukuphila kwethu ngenxa kabani? kaJesu Kristu. Ngoba bazalwane, kumnandi la emhlabeni, kumnandi. Ubaba uJalo wakwangitshele into eyisimanga, wathi nje selokhu bashada yena noMaphungola, benza nje isinqumo ukuthi angeke kube na TV ekhaya kwabo. Kajali nje akuna TV, iy'ngane aziyibuka i-TV, akayibuka i-TV. Uthi nje ngezwa nikhuluma ngama-Springbok ukuthi awinile, angazi lutho. Umuntu loyo odela ukuphila kwakhe. Thina senze njani bazalwane? Angithi sesixwayisiwe ngamasophi, angithi sesixwayisiwe ngezinto esizibuka ku-TV la ekuthiwa khona, okwenziwa khona izinto okungeyikho. Sesixwayisiwe ngalezo zinto, kepha nje umuntu lo ebambelela ngoba ethi hayi ngizoya, ngoba kwakhona abazalwane abathi hayi ngiyophungula izono ngesonto. Hawu, futhi uyabhukuda ezonweni phakathi neviki, uma sekufika isonto usuyophungula. Bakhona abazalwane abangakakudeli ukuphila kwabo abenza njalo. Ithi-ke incwadi kaMateyu uma iqhubeka ku-21, esedlulela phambili wabona ezinye izilamani ezimbili, uJakobe kaZebedewu noJohane umfowabo, besemkhunjini kanye noZebedewu uyise, belungisa amanetha abo. Wababiza, base beshiya masinyane umkhumbi
noyise bamlandela, bashiyani umkhumbi bashiya ngisho uyise uqobo ngenxa kaJesu Kristu. Wena uyawushiya nje umndeni wakho ngenxa kaJesu Kristu, uyabashiya abangani bakho ngenxa kaJesu Kristu. Ubumnandi lobu esibenza nabangani esesixwayisiwe ngabo uyabushiya nje ngenxa kaJesu Kristu. Uma ingena invitation kuthiwa nayi getaway, nayi get together, angithi sesitsheliwe thina ukuthi singabombuso kaNkulunkulu, asisafanele ukuhlanganyela. Wenze njani wena? Uyakudela ukuphila kwakho na? Nampa abashiya uyise badela umkhumbi ngenxa kaJesu Kristu. Yilokho-ke nathi bazalwane okumele sikwenze. Nikhumbule ukuthi siphendula umbuzo othi kumele ulahlekelwe ukuphila kwakho, kumele udele ukuphila kwakhe. Asibheke-ke lo mfundo wokugcina naye owadela ukuphila kwakhe ngenxa kaJesu Kristu, khona kula encwadini kaMateyu 9 uvesi 9. Esadlula lapho uJesu wabona umuntu othiwa uMateyu ehlezi endaweni yokuthela, wathi kuye, ngilandele. Wasuka wamlandela. Khulunywa ngoMateyu la obhale le ncwadi ukuthi uJesu Kristu wafika kuye kanjani, wathi shiya ukuphila kwakho wamlandela. uMateyu-ke wayewumthelisi. uMateyu eqoqa imali, wayeyi-tax collector efana noZakewu. Kusho ukuthi wayehlala-ke lapha ehlala khona eqoqa, befika abantu bebhala amagama aqoqa imali mhlawumbe ayihambise-ke lapho. Lithi nje kwathi uJesu Kristu esadlula wambona, kusho ukuthi wambona wamthanda, wathini? Ngilandele. Wenze njani uMateyu? Wadela ukuphila, walahla phansi konke ukuba yi-tax collector, walahla phansi ukuba umthelisi, into emphilisayo, into eletha ebeka isinkwa etafuleni, wakudela lokho kuphila ngenxa kaJesu Kristu, wamlandela. Wena wenze njani? Usuxwayisiwe, kwathiwa yeka lokhu, usukuhlanganyela lapha, usukuya lapha, kepha uqhubeka. Wenze njani? Awufani noMateyu ongabuzanga ipasi nespecial, awufani noZebedewu namadodana wonke, amadodana kaZebedewu. Wenze njani ngempela? Usuxwayisiwe, kuthiwa dela ukuphila kwakho, nayi insindiso, nanga uJesu Kristu. Lithi-ke iBhayibheli labafundi basuka bamlandela. Akukho la sithola khona ukuthi bake batshela uJesu Kristu bathi hayi bo sisacela ukuyodoba, kepha sonke isikhathi babe naye, ngaso sonke isikhathi babe noJesu Kristu. Okusho ukuthi nathi-ke bazalwane, ukuze silonde ukuphila kwethu okuphakade, kumele sidele ukuphila kwethu. Kwesinye isikhathi ubaba uNsibanda uke wakhuluma izolo ngamathenda, ukuthi injani leyo thenda oyibambile, wayithola kanjani, wahlangana nobani, nakhuluma ukuthini, navumelana ngokuthini, ngoba usunomuzi omuhle nje, usunemonto ezinhle, wayithola kanjani le thenda? Ubambe izwi likaNkulunkulu la ngempela, mhlawumbe engayitholanga kahle, kumele akudele lokho kuphila. Siyezwe ENtabeni ngabantu abashisa izinto ebangazitholanga ngendlela okuyiyo, ngenxa yokuthi bafuna ukudela ukuphila kwabo. Ngobani? Uma bengakudeli bayosha esihogweni, uma bengakudeli baye ekubhujisweni. Masiphileni-ke nathi bazalwane, siphilele uJesu Kristu, ngoba kuyamjabulisa ukubona abazalwane beshiya konke bemlandela. Sisindiswa kanjalo-ke bazalwane. Ngiyajabula-ke ngoba ingxenye enkulu yabantu basekhaya, angithi basekhaya lizwi, ngoba usentabeni kade kuyabonelela, kuyacaca vele ukuthi usekudele konke. Kepha ikhona leyo ngxenyana mhlawumbe esesekhaya lezwi abasekhona nje basalandela, abasafuna ukuthola ukuthi kuhamba kanjani ngempela la, abangakakudeli ukuphila kwabo ngempela. Yilabo-ke osebehlulekile ubabona bephuma, njengoba kade esho nje ngithi uManene uma kungakhohlisi, uthi yena umzalwana kaMfaka waphuma, uthi uma esethi hayi phela ke sihlaziye nayi inkozo uyizwile, wathi hawu kade ngaphuma. Hawu
kade waphuma. Bazalwane, sikhuluma ngabantu abangafuni ukudela ukuphila kwabo ngenxa kaJesu Kristu. Uma zibalwa nje izinto okumele uzidele ngenxa kaJesu Kristu, abanye babona ukuthi hawu ngeke nje mina ngishiye lobumnandi obungaka, ngishiye khona kuza nje oDisemba nje namhlanje, lesikhathi kuza nje i-festive season. Ziningi izinto ezizokwenza, iziphithiphithi nje seziqalile, miningi imicimbi ezokwenziwa, zizofika iy'memo uzithele. Kumele uhlole ngoba izwi lithi hlolani. Uma ungahloli, kumele uhlole ubone ukuthi kufanele na ngiye lapha, kufanele na ngiyohlangana nalabantu. Uma kufanele uyaya, uma kungafanele dela ukuphila kwakho ungayi lapho. Okwesithathu, ukhumbule ngithe zine ukubheka ukuthi sikulondoloza kanjani ukuphila okuphakade ngoJesu Kristu. Sibheka okwesithathu lithi zonda ukuphila kwakho kulelizwe. Okwesithathu lokho esikubhekayo okumele sikwenze ukuze senze njani silondoloze ukuphila kwethu okuphakade ngoJesu Kristu. Encwadini esiyifundile kuJohane u25b, angiqale nje ngifunde u25a wonke, ngifunde wonke u25, kodwa-ke inhloso yami u25b, la kufike kube nekhoma khona. Ithi-ke lowo othanda ukuphila kwakhe ulahlekelwa yikho, sesidlulekile kikho, nozonda ukuphila kwakhe kulelizwe uyakulondela ukuphila okuphakade. Owenze njani bazalwane? Ozonda ukuphila kwakhe wenze njani? Uyakulondela ukuphila okuphakade. Yabona-ke leyo kuzonda ukuphila kwakho okuphakade ithanda ukuba nzima-ke ngoba ikuhlukanisa nabantu ophila nabo, ikuhlukanisa nomndeni ngenxa yokuthi awukuzondile ukuphila kwakho, awukuzondile ukuphila kwakho. Ngaleyo ndlela uma ungakuzondi, hhayi uyayibhujisweni, angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Uma ubheka u1 John incwadi uJohane wokuqala chapter 2 verse 15, 1 John chapter 2 verse 15, lithi ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukayise alukho kuye. Ngokuba konke okusezweni, inkanuko yenyama, inkanuko yamehlo, nokuzigabisa ngalokhu kuphila, akuveli kuyise, kepha kuvela ezweni. Umbuzo esiwuphendulayo, zonda ukuphila kwakho kulelizwe. Ukuzonda kanjani-ke ukuphila kwakho kulelizwe? Ukuzonda ngokuthi uzonde indlela ophila noma isimo ophila ngaphansi kwaso. Kanjani na? Abaningi bethu sebesindisiwe, abaningi bethu bazalale emndenini engasindisiwe, lapho kwenziwa khona amasiko, lapho kwenziwa khona zonke izinto zasezweni. Uma kunjalo kuhambe usindiswe, kuyambuleka kuwo ukuthi hayibo, le mpilo le ebengiyiphila ayilungile, le ndlela le esiphila ngayo le ekhaya ayilungile, ayimdumisi uNkulunkulu. Yebo siyakholwa, kepha asilahlile okwasemhlabeni, asizilahlile iy'nkanuko zasemhlabeni. Usuwenze njani? Uqala uyayizonda manje le ndlela ophila ngayo, ngoba manje iyakuxebula kubantu abathandayo. Usuzobe uthola iy'memo nje kuthiwa hayibo, nanku umshado wesiZulu, nanku umshado wesintu, ngoba udade wenu lo oshadayo usuyayizonda manje lesimo ukuthi bazalwane, ngaze ngaxakeka, ngizokwenze njani? Angeke phela ngingaye emshadweni kadade wethu. Ngaleyo ndlela uyakuzonda ukuphila kwakho.
uyayizonda lesimo ukuthi ngizalelwe ngaphansi kwalesimo la ngiphila khona nabantu abasakhonza amadlozi, nabantu abangazilahlile izinto zasezweni. Uyazonda nje leso simo ngoba wena usuhlukile. Ingakho ke iBhayibheli lithi zonda ukuphila kwakho ukuze uzuze ukuphila okuphakade. Uma singakuzondi bazalwane ukuphila kwethu, yonke nje into efikayo kuwe thina ke lengakithi kuye kuthiwa yonke insipho iyakwasha. Sabathe kuyafika ngangezwa omunye fona emsakazweni kushuthi ke usindisiwe uthi hayi mina sengikhathele nje lento yokuthi ngiye emcimbini kuthiwe ngincishwe inyama, kuthi ngile ngiphiwa amakhekhe kuphela, kuthiwe hayi lo usindisiwe ningamnika inyama mnikena amakhekhe akayidli leyo. Ufunani khona lapho? Okushuthi awukuzondile ukuphila kwakho, kanti uyofunani khona lapho? Uzunikwa amakhekhe, ufunani lapho? Ngoba kumele ukuzonde lokho okuphila kwakho, ukuthi umngane wakho oshadayo, ukuthi udadewenu, uma uNkulunkulu ethi ungayi lapho. Ngoba senze njani? Kumele uzonde ukuphila kwakho. Yabo uma ubheka ilento intshumayelo kaPetro lapha akayenza emva kokuthululwa komoya ongcwele, baze bathi abantu hayi laba badakiwe laba, uthi uPetro hayi asiphuzile, asidakiwe. Incwadi yezenzo 2 uverse 37 lithi sebekuzwa bahlabeka enhlizweni, bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyakwenze njani na? Madoda bazalwane, siyakwenze njani na? Kungani besho kanje? Uma isihloko sithi ukuphenduka nokubhabhadiswa kwaba izinkulungwane ezintathu emva kokuthululwa komoya ongcwele, lithi iBhayibheli uPetro wasukuma washumayela kubaJuda nakubo bonke abakhela iJerusalema, wathi bazalwane, wathi madoda akwaJuda, nani nonke nakhele iJerusalema, simila ngesibindi sishumayela izwi likaJesu Kristu enambulalayo nina nambethela esiphambanweni, uNkulunkulu enikele ngaye ukuthi azohlenga nina, kepha nina nambulala. Anigcinanga lapho, kepha nakhulula izigebenga ezinkulu oBaraba, nathi azikhululwe, namemeza nina uqobo lwenu, nathi akukhulula uBaraba kubethelwe uJesu Kristu. Uthi nina uqobo lwenu yini enenza lokho? Lithi kwathi sebekuzwa lokho bahlabeke ezinhlizweni, bathi madoda bazalwane, siyakwenze njani na? Okusho ukuthi bazonda ukuphila kwabo, babona ukuthi hayibo lento esiyenzile ngempela impi, sabethela umuntu esiphambanweni ongenacala. Basizonda leso simo ukuthi hayibo naloyo wayibheka. Ngabo uma uJesu Kristu eqeda ukufa lapha esiphambanweni, lithi ke kwakukhona isixuku nenduna yekhulu, lithi babuyele emuva bezishaya izifuba, hayi ngoba babeziqhayisa, hayi ngabo babeziqhenya ngalokho ababekuzwe kuJesu Kristu, kepha babefana nomthelisi owathi ngihawukele emnasoni. Babuyele emuva bezonda ukuphila kwabo, beyizonda lento abayenzile kuJesu Kristu. Namhlanje bona labo, the very same people, sibabashola bethi siyawukwenze njani na? Wena uyokwenze njani ke ukuze uzonda ukuphila kwakho? Wenze njani? Ngoba umuzalwa emndenini la kwenziwa khona zonke izinto, uma ungakuzondi nje leyo nto, hayi umbuso kaNkulunkulu awukufanele, angeke ukwazi ukulondoloza ukuphila kwakho. Kumele ukuthi uzonde ukuthi ngizalwa abazali abangakholwa, abangawazi umnyango wesonto, ngoba uJesu Kristu uthi othanda uyise akangifanele mina.
othanda ingane yakhe, othanda umkakhe ukudlula mina, wenze njani? Akangifanele mina. Okusho ukuthi umuza lo bazali abangakholwa kumele ukuzonde lokho okuphila. Yilokho ke esikuphendulayo namhlanje ukuthi zonda ukuphila kwakho kuphi? Kulelizwe. Ngoba kulelizwe ziningi izinto ezisibambayo ezisivimbela ukuthi singakutholi ukuphila okuphakade. Thina ke sesifundiswe kakhulu ngokuzonda ukuphila kwethu. Ngoba ngikhuluma nje ngokuthi sisondela kwi-festive season. Hey, uma ufunda incwadi yabase-Efesu 4 chapter 27 verse 27 lithi nje ungamniki usathane indawo. Ungamniki usathane indawo. Ngoba siya kuDisemba nje ziningi izinto ezizokwenzeka ezizokwenza abantu banike usathane indawo. Iminingi imicimbi ezokwenzeka ezokwenza ukuthi uma usuye khona usathane alithole ithuba angene. Kumele senze njani ke ukuvikela lezo zinto? Kumele sizonde ukuphila kwethu kulelizwe. Ngoba kulelizwe kugcwele lezi zinto lezi ezibaliwe lapha ku1 John chapter 2. Lithi kugcwele ubufebe, inkanuko zasezweni, inkanuko zamehlo, inkanuko zenyama. Uma ungazizondi lezo zinto, ngoba nje uthi ubuka iTV, hey kuvele isithombe esibi, uhleli nezingane zakho. Uma ungazizondi leyo situation leyo nto eyenzakalayo, nibuka abantu bebambanele eduze. Uma ungayizondi nje leyo nto, ubone izingane zivala amehlo, kushuthi hayi awukudelile ukuphila kwakho. Awukuzondile ukuphila kwakho okunakho. Ukuphila kwakho manje uyokulondoloza kanjani ukuphila kwakho ngoJesu Kristu uma usathanda lezi zinto? Wesike ubuka amasophi nezingane. Uma ubuka amasophi kuvele noma yini nje evelayo. Iyo ke lento ubaba kayishumayelayo neyenza ukuthi abantu baphume kakhulu ekhaya lezwi. Kudala ke kwakubonakala abantu wawubona nje left. Manje akusabonakala, sekubonakala kubaba kuphela. Uyayesho naye uthi ngoba sengikhulume kanje uzobona ke. Nami ngeke ngibone egroupini engiyo ngeke ngibone izinamba zehla zikhuphuka. 561, 560, 542, 530 ngithi hawu hey bayaphuma ngempela. Ngoba nje ekhulume nangamathenda baningi abantu abambekile. Okusho ukuthi ke mhlawumbe kuthekusa namhlanje sizoza ukuthi bangaki abantu abaphumile. Ngani? Ngenxa yokuthi abafuni ukuzonda ukuphila kwabo. Masizondeni ke ukuphila kwethu bazalwane. Uma ngeza nje sibonele ngobufakazi esike sabuzwa lapha ekhaya lezwi, ukhona ubhuti owake wafakaza kulamaviki adlule efakaza ngethathu. Ngangithi uma ngiyilalela leyo VN ngezwa kuhlazumula umzimba ngenxa yendlela akayichaza ngakhona. Ethi washisa isigudi driver wasithatha sesishisa sivutha sibomvu waxebula ithathu. Wenzani? Uzonda lokhu kuphila. Uyayixebula uyayigubhula ngoba uthi yayishone phansi. Indlela eyafakwa ngayo yafakwa ukuthi iye phansi. Uthi nje wayixebula eyisusa phansi. Ngenxa yani yokuthi uyakuzonda manje lokuphila. Thina senze njani ke bazalwane ukuze sizonde ukuphila kwethu kulelizwe? Ngoba lithi zondani ukuphila kulelizwe. Hayi kulelizwe ngoba kulezizwe kukhona lezi zinto ezibalwayo ku1 John. Ngakho ke bazalwane siyakhuthazwa imihla ngemihla. IVN iyangena imihla ngemihla. Hey ofunayo bazalwane umama Maseko naye ufaka izinkozo usuku nosuku. Hayi ke lapho ke hayi ke hayi angifuni ukuthini, kepha nje uma ukhona ufuna ngimthubelele izinkozo zika mama Maseko angithinte uma kuphuma inkozo, ngoba hayi naye ukhafula nje inkemba usuku nosuku, ukhafula inkemba. Umama Maseko uye lo wenza owasikhipha thina la esasikhona ngentshumayelo nje akayenza kaJulayi, akathi nje bhidliza ama-altari, bhidliza phahlaza. Ngabuyela ekhaya nami ngizishaya isifuba njengomthelisi, ngathi hawu ngiyawukwenze njani? Ngafana nalabazalwane
abamajuda abakhele iJerusalem abathi sebeyizwe intshumayelo kaPetru ukuthi yithi lokho esenze, yithi esenze lento, yithi la besamemeza. Angithi laba babememeza ngaphambilini bethi wosana wosana uyeza, uyeza inkosi egameni likaJesu Kristu, bememeza. Kanti nje emva kwensuku kuzofika umkhohlisi abakhohlise ethi abalungile. Bona futhi labo bamemeza bathi makakhululwe uBarabha akubethele uJesu Kristu. Kuthi uJesu uma esebethelwe esefa esiphambaneni sekuba mnyama ezweni, sekudabuka isihenqo sethempeli, sebeyabona ukuthi nempela lo ube ngolungileyo, ngempela lo ube yindodana kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli babuyele emuva bazishaya izifuba bedumele bezonda into abayenza kuJesu Kristu. Nakho siyabathola la uPetru sebatshela amaqiniso ukuthi nenzeni, esebatshela uPetru ukuthi nenzeni kuJesu Kristu. Lithi-ke iBhayibheli lithi bathi siyakwenze njani na? Lithi baphenduka bonke ngaleso sikhathi, 3000 wonke baphenduka bamukela ivangeli lensindiso. Okokugcina-ke bazalwane engithanda ukuthi sikubheke ngaphambi kokuthi sikhuleke, ukuthi-ke kumele sibhidlize udonga lezona. Akufuni-ke ukuchazwa lokho, sekuchazwe kakhulu-ke ekhaya lezwi, sekuchaze kakhulu baba, sekuchazwe kakhulu ey'ntshumayelweni zasekhaya lezwi. Akushintshi, kumile nje lapha, kumele sibhidlize udonga lezono ngoba indoda isivuliwe amehlo, ithi siyazi ukuthi uNkulunkulu akazizwa izoni. Uma ungalibhidlizile lolu donga, okusho ukuthi uma ukhuleka nje umkhuleko wakho uyabhampa nje, ubhampa emkhathini. NanguMadube umkhuleko wakhe uqobhoza udlula emkhathini, beze bethi emkhathini lo nje angitshele ukuthi liphi leli vesi leli elenza ukuthi umkhuleko wakho ushuthe straight ezulwini. Senze njani? Ingobani kumele siphile impilo engcwele ukuze silondoloze ukuphila kwethu okuphakade. Isaiah 59 ayipheli intshumayelo. Uma uzoqaphela kahle nje ayipheli ubaba umpostoli intshumayelo engadlulanga ku-Isaiah 59, ngenxa yokuthi iyo le eyenza ukuthi abantu bahluleke ukuzonda ukuphila kwabo kulelizwe, bahluleke ukufa njengenhlamvu kakolweni, bahluleke ukulahla ukuphila kwabo. Lithi-ke bheka isandla sikaJehova sifinyeziwe ukuba singasindisi, nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa, kepha ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu, nezono zenu zibusithile ubuso bakhe kini. Yikho-ke lokho okusitha ukuthi uNkulunkulu angayizwa imikhuleko. Uma singalibhidlizile nje udonga lwezono, uNkulunkulu angeke asizwe bazalwane. Yilokho-ke uNkulunkulu abengiphathise kona namhlanje. uJesu Kristu abusise lamazwi kuze kube phakade. Amen. Qhathi wohlelo ngiyanxusa-ke ukuthi ungithathele u-229 ecilongweni, bese-ke ngicela uMamkhumalo, ngike ngambona ngena, asibongele-ke inkonzo yanamhlanje. Asithatheni u-229 bese sicela uMamkhumalo asibongele inkonzo yanamhlanje.